Say bafethu your boys chili clever sithembisa itarani la selection bafethu before we start vanach ngisho yavanach bafethu we are thinking ezi-campus achievement ukuthi silethe ishow isha leni ibonile vele le yayithola so le show yini you promise to marry me so bafethu sifuna ukwazi kini ama-viewers ukuthi bafethu niyayifuna okanjani ngithola because everything is ready, everything is set, simeleni nesitshele ukuthi kwenzakalani. Okay bafethu vanach kwamfila Byang ngolethe Ntokozo wala Ariana unale crash khona yiko di-FF onyaka re mothuso wa tsene crash so Ntokozo ungangena njani so Ora. So njani mpalilo ngifila wena khala khambani tshela mina tshela bani Bengingasho ikwaba beyero yangithola mara manje ngibone ngathi yabona le like ina approach ukuthi ngifuna ukuthi mntana bengithi mina ngithi ngimlanda live hayi ya noma ngithi ngibamba iplaga yahlulela manje nje maye wena mntana mhlangane kuphi ngale nini ibeni ngibonike ngekhathi today it's for my last of last year. I'm told. Since nekhaya mntana last of last year. Yeah, Byang. Sure. Ngithola ngizengibheka amajita baze bamhlupha inhliziyo mfethu ngizobhlungu blind. Sure, silanga njani. Yeah. Manje hey, lo mntwana manje yanya uyisho ukuthi manje ngathi ngathukutshela manje ngiyamsaba. Ngiyamsaba njani? Ke yenzakala mina. Thina la kwamfila Byang sisifana kanjani? Mawucela ukushiyela ukuthi wena khambani luso umntwana siyamngena luso ya ngizona wena mawufika lapha vele umfakele ikakhe ikamana lomntwana ubani bathu wena ngishadi njo wena yo dinewo man ya ngithola ukuthi dinewo ya okay sharp ngumuntu mngana khambiza ya okay sharp so wena ufuna ukumbheka lapha udine umtshela ukuthi ente khambani yo net bengicela nje picture mara ay bo manje net mina sake ngabona lesikhathi uthenga amaqanda nama nezinto ezithu ngashayeka nje so serious ngangazi ukuthi ngithini ngizwe ngathi ngiyokhuluma kodwa ay amagama avela phela wonke nje mara ngithola manje singathi nje kancane okay Jeff sikuvalele lewa ebafethu simzile Ntokozo sithi ubona udine baba faka umoya ethu uyayithola so manje intwana ohlanyeni uthini yazini mina singene udine okay bafethu udine bamlocate ngani niyazi ukuthi namfethu ngisifana nezinto ezishop udine bamlocate bayaqaba ukuthi ba after udine Ntokozo shayile yakho unyaka lami bo mnani asibangeni ngone siyamfuna lo muntu ewaspread corona siyamfuna lo muntu ewasposheni ukumnandi siyamfuna lo muntu ewaspread corona siyamfuna lo muntu ewasposheni ukumnandi khona la siyamfuna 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 khona la Ekseba fethu siyamtholakele sesifikile khona siyama ngithola ngasi mekhona siyamuhlela khona la so manje azikhambani bafethu lo mntwana akacaba ukuthi size indaba zani yabo aniswadi sakhe abazali bakhe bakhona ngithola so manje ngithuma intwana nyani ukuthi ingene lapha eshasha abazali ukuthi no into sona so njengoba nisibona simile kumene edoki lami lana simile uthiyama phume uthiyama ulinyewo njani because vertical siyama ngapha yabona umuntu amagama wrong hayi ulinyewo okay fili ulinyewo siyama ke because mina ngizobadanga abahlala uthiyama mfethu so ithi simile aphume ulinyewo aphume then senze into zethu nani yazithumela ngasimoke izinto abantu bathandana yabo so asenzeni ukuthi abanye abantwana bajole libe mnani mabajolelana sibafake kuyajola 99 mabathembisa imishado sibafika lapha ngithembisa ubungishado promise to marry me coming soon bafethu so bafethu ngicela nje nabanye batshela abanye kube mnandi nje ukuthi ayazini zonke izinto zama ngohlelo njalo esho kavala mnandi wona amaplans wakho nalomntwana yini nje you plan kwenzani into zonke ngibona ya ngizothi bese qala ke manje athi hayi umnyati simnyati and then ngiyomenza ukuthi abe umnyati yabona siphume nje sikho izinto ezimnandi yangithola boma chicken and what yabona but ya
Oh, red velvet cake, yeah. Jelly cake and jelly pizza. Yeah. So ke manje nje mina currently like ubhekile ngoba ku relationship. Ngifuna umuntu ofocused, ngithola umuntu ozoba nami, ngifuna umuntu ozongi-understanda. Ngithi wena nje manje i-relationship yakho leyo yokugcina ipheleni. Eyogcina ithe kuphela last of last year, ngithola mfethu. Nakhona nje mkhidala usingeni zona. Esidala ngisengile. Maya service idala isandla wayo. Oh khona labo mama matoho khona. Next question. Bafethu uthanda kakhulu ukuphendula abantu andiyazi. Uyajwayele bafethu siyatholakala ukuthi yami yabo nangulo muntu lapha woza nje masiyeke. Khona wasa. Hai siamo, okay? Kita kam, okay? Kita ngasikisi ukuthi step ukupilo ba ebo sapi yakho heno ne. Mama wa ka squad ne. Utokwa. Okay, skisi here. Ukela bona mangona siamo kona dino. No, la dino wa ulitswe. Okay, o itintshang ne siamo ne nna tse ngata nga se di bolele nto o se tlo botse nga dintshang go. Ane? Mara show yona ba bitsang, ba bitso Wang feela over. So I give you kind of hand alone in town. So boy, Hello. Mama, let's put that here on ish. So go show over that so ish. Kabonore, you're not chance at the area. No, I get a economic on top of no one in a cool. How can I just be? I'm much more big. Thank you. When the system extended situ well. Nah. It's a blacklist now. I need to go to what woman to. No, like outside ya kasuka. Typing. But What are the yakes when the young manzi? what sometimes. How sometimes Not every day. how I maybe I knew ex yako I got and go down gumtelela. What outside ya mke. Yeah, I'm told. Ngisho manje umuntu bathi umethi ungazi yamthola. So Ngiyakwazi ukufa. wenkoba umhlangana ngiyake manje ngizokhomba le side lami lelongalazi. Mina nawo ushuba butepu so ungawani. So mina ngiyabona la ufuna ukuthi sibe nalo lathando la kafikile nosibuya ngithola like bona Fika sekunuzala hospital yabo. So ngifuna ukubuza nokwenzakala because yabona office kuba late nangihlala kude. Hayi mfethu mina sengimnandi. So mesiyathola. Hayi 50 seluvunile. Siyam. Cha, Kwenzakalani manje? angimfuni lo bhuti. Awumfuni? Angifuni ehash kakhulu ngiyona awusathi ke at least ngizocabanga ngayo. No, like asiyi-type yami. Asithi wayengasi type yakho. Mina nginankinga ngithola. Hayi isemhlabeni ngithola kushuthi umuntu bekade akakutholi mara bazamthola bamtholayo bese bamfry bamfake nebheni spice yoqeda bathi 6 bani. Nami kusayenzeka phambili yafana plus impizini yani yashelana. Nje mina ngegirlfriend nje ungazeselana nje yami. Ayazi check. Moya thuka ba. Wena umubi umkhaba. Ujini. Dingi-diet wena. Ngicethile manje. Esibona siyamahali nabekusataba kumaso wabona. Hali ntwana. Hali asifisa ke. Asika offend ndane. Alright. Alright ke. Ushapha. Una le motor wayisi. Una le na motor. Nje yami. Mali mami. Kunani la wena? Nje mona ngathi yasikanyana njani ne. Ejokhani. Okay, ntwana khani man ngishapha ina flop ne. Shapha ne. Ngono ukushapha umigrant ne. Ebaphethe ethi kancane ntwana. Ngiphethe amanutsi wakho ngwaphethe wonke. Bikini photos ngiphethe yonke into nyoke expose wena. Nje mithi kancane ayikabe enyama ayikabe nje ngikwazi ukuthi ngivame. Yabo ebaphethe ngiyanifakaza baphethe if yacaba ukuthi awukho grand yini.
mfaza ungathwisteli isikhathi isibili wazi ukuthi maye uzosheza kantanga yabo ngiyaniphayeza bafethu into yontanga ishini liyabheda kakhulu and ngiyayivala futhi ngiyaphuma itopolo clever sithembisa usithibo ngiyayivala-ke manje ngiyaphuma bafethu if you wanna follow me at @tibo_13 @campus_1 That's not my mixtape.